Lo mdlalo wakwagijima kubafana bafana neBidvest usanikeza umsebenzi omusha kulezi zinkundla zaseNaturen. I-Kaizer Chiefs iqinisa ithimba labaqeqeshi beqembu le-reserve ngokufaka uDillon Shepherd. UShepherd wehliswa esikhundleni sokuba yiphini lomqeqeshi eqenjini elikhulu, waphinde wafakwa kulesi sikhungo kulandela ukufika kukaNasruddin Nabi ekuqaleni kwale sizini. Lo mqeqeshi oneminyaka engu-45 ubudala usaqokwe njengomqeqeshi weqembu le-reserve kanye noVela Khumalo. uKhumalo waphinde abe ngumqeqeshi weNingizimu Afrika ka-Under 17 ukuqinisekisile ukuqokwa kukaShepherd njengomqeqeshi weChiefs ngesonto. UShepherd usebambe imidlalo emithathu yokuqala ye-DStv Disc Challenge yeChiefs kule sizini, waba ngungqondongqondo ukunqoba kathathu kulandelana njengomqeqeshi wesikhashana. Ngaphandle kukaKhumalo obengekho ngenxa yomsebenzi weqembu leNingizimu Afrika lika-Under 17 amaJimbozi. uShepherd ujwayelene ne-Disc Challenge njengoba eke waba umqeqeshi weqembu le-reserve ngesikhathi esaqeqesha iBidvest engasekho. Njengamanje iChiefs ihlezi esicongweni se-DStv Disc Challenge njengoba idlale ngokulingana emidlalweni wayo wakamuva neStellenbosch FC ngesonto. uShepherd uzobe nethemba lokuthi uzoqhubeka nokusebenzisana kahle noKhumalo futhi aholele iKaizer Chiefs esicocweni sayo sokuqala se-DStv Disc Challenge. Laba baqeqeshi bazophinda basebenze ngokubambisana no-Arda Zwane ongumqeqeshi wesikhungo esiphezulu sale club.